Ebo badung some little bit. Ubona ke reaction ukuthi akathanda uyajabula ngingqondo to Curious if Amasono sugar ubafaka vuki. Noma ngavuki baba. Sikhona lamathoyi wenu lama lesibhena sikazayo. Khohla lento, hawu khohla kimi. So why when ungacabanga ukuthi ugela kaKhenyeki? Okay, I want to come surprise with the baby. You can lick my ass today. Na kusambela ugesi ayosithola isikhumuli ngesinqondo sithi sambela. Ugesi savala idrata. Because of them hugs, them kisses, them what namagama basikholisa ngawo ukuthi you the only one. Emele manje ngilahluma zombuka. Ngafuna ukukhotha mina, khotha ngindawo. Hayibo ngikode nekhaleni kanje. Ngifuna ukuphatha. Semane manje mangimoni ngothi nawe uyamona. Uyamona. Sanibonani bafethu uyabheka again abafana be-technology lokhulumayo uNtsako intombi ezinye intombi niyazi ngihlale nginiphethele lento ebizwa ushukela etiyeni before ngiyivula ngicela ukuthi kini don't forget to like, subscribe and press that notification bell so that every time it drops usifike yini kuqala nginiphethele ama guest bafethu so ngizocela ngicele lo sisi lo ngaphethe uze kamazi introduce. Someone guys, Kamalami Tolitema, but it's TT in shorts, and you know I'm the girl that I think I am. Saying I was taught. Yeah, that's it. Simaya fits mina ngikama ngobiwe the hero. Jabula kunazi fana ngizishana surprise. Yes, kawa. Sanibonani bafethu madimputsi. So I've been wondering, I've been thinking, it was like, okay, me curious there. So it's not your relationship with lesbian, but it's like, is it really entitled to low or masculine with a kokilobona, or like we can talk that out? That's a good question. And actually, as long as sakhuluma ngayo when it comes to amalas, that's a good because it's question. two girls in a relationship. Yeah, So yeah, now, yeah. For me angeke phela ngifuna ukuthathwa phela ngiyobiza isibonga sangini. So ngcono mina ngikhokhe yabo wena uze ngapha ekhaya. Yabo yebo ke uzoba yabo ngiphelele ngizishaye nje zonke for mina personally mina as me masculine in relationship yimemele ngikhokhe. Kanjani office mangabe nizokhokha nobabili. Angithi umuntu wakho makakubhadale ilobola uyobiza isibongo sakubo. Manje makakubhadalela naye umbhadalele kuzokwenzakala kanjani? Azobiza isibongo sakini wena ubuza isibongo sakubo. yeah, but like I need to, let's say for example uSimphiwe Zungu, right? So uzoba uSimphiwe Zungu maybe Moloi. Bese yena uzoba maybe uKhuthatso Moloi Zungu. Double barrel. Huh? Double barrel son Double barrel, you see. Yeah. Because I'm also willing to do that. I'm not gonna forfeit my opinion for someone. Yeah, it works like that. In most relationship nowadays, Thank you. that's how they do double barrel. It's right kuma most relationship mina ngi-right nje owami uzobiza nje isibongo sami sisodwa nje sinqunu silapho nami ngibize sami mina into engipreferayo wena kawula what you take kulama relationship wethu ke Ngana 50-50 mfana. Okay. Thank you. Ngizo keep inkomba ngiwane. Thank you. Inkomba zakudra baba. Thank you. Bye phezulu ibhodlela phezulu. Okay mara what you uzokuthi ngiyekini ngiyobhadala lobola uze kithi cause it's like bekumele sivele hlale phansi batshela ukuthi hayi siyathandana nizothatha isenemi yami nami ngithatha isenemi yakho because sibhadawu so we might as well sihlale phansi nabazali namhlanje ngizoba
uNtsako Mabuza Zungu noZungu uzoba uMadimples Zungu Mabuza. Siyabonga. Sithenga ibhodlela sithelane ngenyongo kuphelele lapha. But then I don't know, guys. Okay, me nangikhulumela mina because we all know that you all have like our opinions. Mina, as for me, like I feel like I'm the pride of my family. I'm the pride of KwaMasomboga, so I can't just forfeit my surname Masomboga engisuke naye ngimncane for a surname enye because you don't know igaba zakule family. So mina mangizoba proud ukuthi ngilobelele ngithathe sinye isibongo somunye umuntu. Bese uMasomboga ngimshiya. So my achievements, let's say maybe ngizobe ngenza ama PhD wami and then sengishadile isibongo ngiyobiza umuloyi. What about laba amasomboga abangikhulisile bangenzani leso sibongo siyo recognize wani wena mama uthanda isibongo sakho ngitshele ngakuloboli Nkosi yami ungazothi ibongo uyisebenzele nothi uyazi ukuthi by birth uyohlezi ubani Masomboga but mangafuna ukulotsholwa guys niyakhuluma nebukusene into eziningi nina amantombazane nowa ngathi option leyo mfana you understand which one bese umuntu angafuna ukuthatha isenemi yakho samlobolelani awuthithi unezakhe nje uthi uphila kubu-double barrel la emasinemi nikhuluma ngawo so Ntsako, what you're saying it's more like you are saying that in future it means soba nenkinga when it comes to marriage abantu ngeke basashada. Is that your take? Angithi khona blinded by love khona uthi I can do anything to please my woman or my man khona abantu abangamind sithola umuntu makazothi iji yabona le story inimba efuna sibukela uzoleka ubhikiji senemi yakhe but washada kamabandla sakhulu bamlobola kamabandla so indoda seyifuna ukuthi ashintshe isename abe uzoleka amabandla yena akafuni ukuthi ngcono ngibe uzoleka kubhikitsha mabandla yabo so kushuthi maybe makuhambe ngesikhathi into ezoyenza kodwa umfazi wakhona into emnandi uzoba ngasi umfazi wami uzobe yabo bothithiso banabantu babo not gachi lento lesibonga i-optional guys wait like besides ukuthi kudala kwakuthiwa mangilobola uthatha isibongo sami and what's on basically we need to like understand ukuthi ilobola kahle kahle ilobola kusukuthi you must change your surname into my surname ilobola usukubonga le family loyo muntu ukuthi bakhulisele yena ukuthi abe nomfazi lawo hayi ukuthi manje mangikulobole you are forced to take my surname but ngoba sikhule usekwenziwa njani ayithi intwana ekhambeni kasikhathi it's like ngizokulobola ngizokushada and egcineni kumele uyithathile isename I can get married to you and not take your surname. Good riff. Isibongo somuntu siyasinda yeke hayi isibongo somuntu sabathi thick shoot akumelanga sibashasiye no there's nothing wrong ukuthi umtshela uphakuna ukuthi yazi nanoma bangathi ayiseqhuba ndoda we are growing old I mean I don't mind ukuthi ungangiloboli mina ngi right ngini you don't understand. No, but like lobola is not more like you're buying a surname or you're buying a person. I think it's more like an appreciation because it has nothing to do with buying or exchanging, isn't it? We're not Mara. Okay, when okay when I get yeah. Ungamshadu intombazane ethi yona angeke izisebenzise nemi yakho. Yeah, like it is not a matter of change and like guys, what's the whole point of it? It's appreciation. Last name, no, it's not about that. It's about appreciation. It's about that. Even if I appreciate you every day. No, kuabazali. Like inji manje masidlala kuma WhatsApp. Ukabona umuntu wakho makakubiza like akubiza athi mahawuli or mangubani. I will be happy. Like leanto leya enza so ngana somlobona umuntu then umuntu akafuni what's the whole point Ntsako we didn't say asifuni we just said we're going to do double burial basically what? I'm going to put the surname after my names for recognition ukuthi I am now part of this family but not ukuthi I am fully being part of the family I do not know the family ngazi ingane yakho na phela therefore when I'm taking the surname
nami in a way it's a form of appreciation ukuthi bamelani bafethu ingane yenu ngishadile, therefore ngizorecognizisa isename yenu, so ngizoyibeka after isename yami because mine is not going anywhere. This surname ingulizile tengela ukudla surname ingitengela igatulo zesikole malunch what ayibo bese sizolahla because of them hugs, them kisses, them what namagama basikholisa ngawo ukuthi you the only one emele manje ngilahla uMazombuka. Angiyizwa mina indaba yakuningi like guys akusulahlise name. It is in the way because it's not gonna be Because you only like right now you are well known, eh? Like maybe you're famous and whatnot. Then all of a sudden then you change too. So it means you are killing the other one. So I think yeah, seka umadida ngesimanje ekucaleni bekunandi ingoma. Like siyakhulu you to understand zonke lezi zinto nakusesimbiza unandi madida sathi nandi ingoma. Amanye ama-surname ntsakone are big in such a way ukuthi they open doors, like example isaname ya bathini la emolo la yamapoint. Abantwana bakhona even if banga lo ukhona umnye mama beyashadwe like a famous singer, she never changes her name too because she knows ukuthi isaname yakhe hold powers. Once wafika anywhere wafika wathi mina ngusibani, they know ukuthi oh okay umntana kaSibani oh, so it's in ifika nebu privilege nyana some sort. Vele yathenga isinkwa yathenga Okay, let me ask you put yourself in our shoes thina aba-feminine. Sekulotshola wena ke manje umabuza ke manje because I feel like uza-answer lento engafuni ukuyibiza for the sake yokuthi ufuna ukungi-answer, but let me just ask you umabuza uyafika ke manje urecord ja so Yeah, go on. that came Go on. It's fine, cool. It was the only surname that came to my mind about. As I so now you must transition from being Tsako Mabuza to being Tsako Record. So if if phela urecord manje uyamlobola yeah, and then mina ngiyavuma ukuthi angilobola. Angeke phela ngithi uyomela shintshe isename or mina ngi-right ngumabuza. Kumele ngiye ngayonke into urecord azongitshela yona ukuthi Tsako unless if ngithi no kancane angazi futhi ngiphendulile. the all in the name of love. Iguyitelendlela siyakuyo. Ay shame. Ay mina ngiyala ngisibongo sakithi. Oh, I don't know, mina shem angazi. Mina I feel like my surname holds so much power, it holds so much dignity, it holds so much royalty to a point where yo angizibone shem ngiyesi ngisibonga ngaphandle koMazombuka. Hayi uMazombuka. Futhi uyaziwa nayo uMazombuka ukuthi senye of royalty. So sengeke royalty for I mean don't ukhuleka sorry niyasiphumela nje anginakile niyasiphumela Ma pare. I don't know la way Look, I got a question, guys. What's your take kulama strike lawa, like abo mama bagcina bakhumula babencune? What's your take on such strike? Is it necessary ukuthi abantu kumele or vele like if benza kanjalo they make a point? Like based on like let's say maybe kunama cases where rape. Exactly. So female ba protester Exactly. Yeah. Okay. So what is your take, everybody? Now my take I feel like abafazi they are trying to lay a point yokuthi I wasn't naked for me to get raped. So what more when I'm naked? So now baba ukulaya a point ukuthi okay. Now that you guys we are trying what's
sazi ila ukhipha elinye igama lesilungelo ngifuna ngezulu ish let me just say yabona umntwana mawungamnaki ne umntwana mangamnaki obviously wenza something ukuthi umnaka ngisho exactly. So I feel like now abafazi ukuthi ba-protest ebangcwele bazama stampa leyo point ukuthi sinakeni phela because nakama cases every single day ayarise awe-rape, but then i-law yethu ithulile, i-silence yabo is very loud. Ngisho ne-president yethu ke naye ekutha ngathi nje yonke lento exist eSouth Africa. So I don't know, mina ngihambelana nabo nje for them. Khanyisa ngomzimba phela bayakhanyisa though. Khanyisa if you want what right. I feel like there are many ways ongenza. ukuthi ukhumule mama umfazi oshadile othathiwe uyiphinda engayivuma vele intombazana yakhe andinqondo akunanoma ndoda engayivuma lento leyo ayikho. Guys, you think ukuthi lezo zindlela abazenzanga if sekufika to a point where babangcono. Usinayo suka cabangani makazokhumula abanqono estradini manje babona ukuthi uzobanaka yini lo uphuma indabeni lapha sesiyambhekelele ithi uzobanaka abantwana bakhe bathini uyabanaka vele bayanaka I'm so ignorant, yes, but kwabanye abantu yenzani ibhibheli ekhala akanasikhathi. So ngisakuthini wena ke? Because I had a point, but you guys were arguing, but I want to know from each and every one. Mina shema ayikukho engakusho ukuthi nje ziningi indlela zokulisa izinto bafethu. Ungacalculate 1 + 1 wakho nami ngokuthi ngendlela edifferent siphume nabo 2 so ithu angeke intombazana ibe ngcono or ukuthi mina angithandi lokho, maybe that's why ngiphendula ngalendlela lengiphendula ngayo yabo. Maybe I don't think Baba like completely naked. I think they hide, right? No, maybe Baba hide like maybe if they hide we are Like about the talk like private- I have some videos. I'll show you the video after the shoot. Naked like Like who one? naked like naked mine. Yeah. No, the one. Okay. I'll show you the video. Naked. ziningi indlela zosolva lento lena ukuthi umuntu akhanyise ngomzimba phela uyakhanyisa ayingeke umuntu nje umndeni ongavuma ukuthi umuntu aphume engqondo nje furuko ayingeke we Understand ihlazo. hayi sithone ngeke ihlaze And West part ne abomama ngikhuluma ngabo. iyabona ke labantu banabantwana abanye babo sholi ayikho ayikho ibhulu egcwele ayikho indawo egcwele ngebhulu njengasesikolweni. Sebakubona umama wakho usithole uyoba i-topic not of the year. iyo Umuntu meyazi songene kakhulu uzokuthi fa ngeoledi lapho. So hayi isindlela right nje cha thithi testimony naye awukhona hali ngona bavali strata ke khanda bazibabona ukuthi ba serious opinion because opinion is a personal view. So loya mama uyena wahlala phansi wayijonga lanto kajonga mfondeni zawahamba phaya anangqondo ijuta abantu akacabangela ingane zakhe phela babonise because now ababeso they unheard. So if they unheard they can be seen. I believe that's what that woman. Yeah. That's the whole point, Vel, to draw attention with you. We are fighting this. umbuzo uthi ngoba sebengqunuke phela sehambile estradeni ubanakile yini plus internet doesn't forget. babanakile Uhlala lapha forever. Like No. I just na ngisambela ugesi ayosithola isikhumuli esingqondo sitsambela ugesi savali idrata Ngithola manje bayenzeni la kuze balungise kuze bafake i-transformer entsha kumele bafake ama-meter. So if bebafuna ukuzwiwa is it okay for ukuthi bona bahambe bangqondo? No, but like she made a great point when she says ukuthi ihambisana nokuthi icase yani.
So if it's rape, it's more like angithi nakhona bafuna i-attention ukuthi Yeah. lo muntu mhlambe lo abanake. So nathi sifuna abasinake ngogesi. yeah, but like you, naked for electricity. yeah, you can't be naked for electricity. noma kuyi-rape nje But Yeah, can't yeah, be yeah, can't be naked for rape. Yes, cause like abazali, they feel like there's nothing to hide anymore. Thank you. Cause nikhumule For ini, real. nikhumule impahla. You took somebody's virginity, you took somebody's childhood for inqa rape. See, So Tina, yeah, exactly. What more mangi naked? So they are trying to make a point, not for electricity now. Or naked on the street. Come on. So and like that's- now mbuzo. Yeah. Would you date umuntu like oyenza lento le oyi-prostitute like akutshele ukuthi ngendlela engiphila ngayo but like I do want love. Would you? Mina ngeke mntwana ukhuluma evara ngeke angeke ngithi nyadla bese bayadla nangaphandle But yena kayenzeli akunama attachment wathwathi. It's for money. Let's say like Uma yeah. ngaba imali And uyambona ukuthi lo muntu lo yeah like uyayidinga hayi for baba a living. Lento le ayenza. bayomaketa namadeblend ayaqasha wazokhetha into ebhayisa Kokuqala ukufuna umsebenzi is not a work in a park. ngecala omaraka userious ushana umuntu ebhayisayo umacala uyambona ngala Do you know which those people, some of them are married? Abantu babo, like they go and drop them. Labasebenzela khona. Ay, sesiphila emhlabeni Wena ngodate. ngeke phile grand la Ngitshela eqondweni amarizini anjani. ngeke noma ungangayi 20,000 million angeke ngimjole mina ngidla badla angeke yo yafa mara bakhona mos abayishayayo le nto le yeah abakhona mara mina ngeke phile grand deserve love bafethu. Am I lying? No, You're not lying. you're telling the truth. Iqiniso. hayi ngamba uthola umuntu uzongunderstand ayo Hey Louise. I want to hear a take. My take. Yeah. Mina ne, I also wouldn't say, because first of all, I'm a personal believer of spirituality, so I believe ukuthi there's more of a soul than umzimba. So lo muntu lo goes out there to sleep with different men, abanemimoya ehlukile. Uyangithola? Yeah. So le mimoya iyagcwalelana kuloyo muntu wami. Bese namuntu wami uza kimi uzolala nami futhi picture ke amabhada sala. Uyazi ukuthi lo msebenzi owenzayo ngithi wonke umuntu uyawazi yini Consequences amathatha. Uyagenza lo muntu lo umake sure and now uyambona. Ukuthi ugeza ini Like ngemithi obvious imimoya ya. Ukhasha wona nama solitaire zonke. iqala ukumosheka lapho ke zaza. Hey for mina ayinami nje angifuni kungathi ngiyajudge noma ngiyaqhela. I feel like there are many ways of making money, especially kule industry le pornography. You can make money guys kunama OnlyFans. yeah like abo OnlyFans so uyakwazi ukuthi like uzishoot oserubini lakho iwani like without ukuthi umuntu akuthashe or like people just tip you maybe ugcokile usho ukuthi for ukuthi ngikhumule skip people have to tip me Send like a certain money. yeah I can date umuntu owenza lokho. Oh, okay. So if someone is doing OnlyFans, you don't have a problem. You can do that. Yeah, ushuta serumini lakhe ngamanje umuntu. The only thing vele ezoba exposed to the world umzimba wakhe of which into engayifuni. But if like khona abantu guys like abaphila impilo le wena maybe even ngelanga eli1 you didn't survive. Maybe unama reason but ngaleyo ndlela leyo mina ngingamdate but ayothintwa abantu. Yeah, because I even had umalima canvassing ukuthi kumele kube ni angazi ukuthi amalungelo okulwela ama prostitutes. Yes. So I think they're gonna regulate it. It's gonna come to like like people won't hide anymore. Umuntu mathi ngiyespana neJews and you will see that person to get. And also, I know it's judgmental. I feel like we don't know the in-depth stories of prostitutes, right? Sure. And besides my in-depth stories, like maybe
we don't know ukuthi like njengoba naye umuntu oshadile kodwa uthengisa ukuthi bayisebenza njani. Probably there is a way ebayisebenza khona. Maybe abanye bajolela uthando than the sexual part. Yangitho. Maybe lo njengoba boshilo ukuthi nabanye abadrop ama husbands wabo. Probably yebo le husband yavuma ukuthi umfazi wakhe yeah because now uyazi ukuthi naye ngaphandle. So leyo nto like the sexual part emshadweni abuthe ukuthi it's not an important factor, but then into ebabile kakhulu uthando imali, yeah, you see. That's So crazy. I think maybe That's crazy. Abantu la ngaphandle bayahlanya like monga like mina like I watch like ama podcast yabo like especially izinto ezikanje kanje. Yeah. To watch yabo beside ama jokes nalapho. Uyathola ukuthi like umuntu especially ama G esho umuntu ukuthi mina ngiyathengwa uhusband angithengela ukuthi ngizolala nomfazi wakhe. Yeah, cause kunabantu banamashukela bafuna just ukuthi umuntu amservisela ilona like Mara like would you allow that chance? akusavuki lutho Manje like even if like sebathu really like would life support me, would you allow that like umuntu wakhe ukuthi maka explore olela untengenteke asazi nokuthi upapa manini. mina shaka uJesu athi ngoba uJesu uthi silekelelane. Why ngisesekuthi ngiyadlala nje we cut ngiyadlala ayikho into ekanje. I wouldn't, but then ngiyafana i-decision akuseyami noma ngathiwa ngikude bed. Hayi lo yamuntu yena uyazi ukuthi xa nilambile phela I need something to eat, so I need someone to feed me. Sikhuluma kahle. Yo, sorry, mami. Yangithola. So then I wouldn't allow ukuthi umuntu amenze kanjalo, but I'm not choice. Manje uphuma yele mina thola ukuthi sengi sekusela kanje ukuthi dabula amazulu. Like into engizoyenza. It's not in my power. And then Chief Kamele yena yonke into angeke. Angeke mntwana ngiphila grand mntwana ngivuma nami. Phela mntana masonoshukela ubafaka vuka. Noma ngavuki baba sikhona lamathoyi wenu lama lesibhena sikazayo hlohla lento hawu khohle mina Amathoyi wenu. ngeke mfana ngisho umuntu sengiserious nyabhadala sengijemile lapha nyabheka nyasmile intonyana athi ngeke ngeke but that's crazy ne Beza ngekaka nje yo isolo God. yeah that's crazy Akusona ukwazi ukuvuka. Or I think people like the way like guys were afraid of losing people like we end up doing izinto sivume into engaloni Thola ukuthi nalomjida loyo yena uyasho ukuthi yazi kunokuthi ngikuluze or kunokuthi uphume uyolala nomuntu engamazi. Yeah. About like senze hayi guys no. Sedo ushukela shem Satan. Ungcono thina ama lesbian namanje umile babo. Ushukela noshukela uhleze so. yeah people sacrifice a lot la ngaphandle even olona who's this Joseph Diary yeah I was sleeping with 3 people lo munye angana lona unalo preg ne laba bawu2 bebazwana lo munye angana ndawo now you have to bring all 3 girls alala nabo like same house but he was but he was snaking the other one, the pregnant one. You get so like we say things because it's clearly maybe it's nabantu bethu sonke and whatnot, but like we don't know people who are fighting for love. Yeah, which like they go through. Yeah, it's easy to see you know what I mean. Like come that situation. It's shy. It's time. But When it comes to like we tend to judge our situations as now as feel. Ake kumuntu ovuka athi namhlanje ngifuna ukuthengisa umzimba. Thank you. Ake kumuntu ovuka like konke umuntu there's always a reason behind. And mom always says ukuthi ake umuntu ekhethayo ukuthi mangina 50 something uzoba noshukela, I won't be able to sleep with my wife so ngizoqasha umuntu. Ake umuntu ekhethela. Remember growing up bothing mina mangithi 21 ngifuna uba nemoto, ngifuna nendlu.
dog senginangakhe manje wonke lokho like siyazikhuluma izinto because asikakafiki kuzo not to say sisazofika but sometimes kuhle ukungagxeki rather like vala umlomo Stiko ama-toys ngithengela ama-toys ngithengela ama-toys okay wena kabele ezumjika would you allow ukuthi ugelo wakho ayuse ama-toys kubo Jimmy. like not like ukuthi asiqinise strap or like ayithakhona abakuthole like yeah amaspanisa macala ama handcuff nani I can cuff and yeah sure ngiride khona nama-vibrator like zonke lezi zinto lezi zonke mara ngiyemvuma or ngikholo like mina kangiyemvuma would you allow ukuthi mafi ezi ini bye Yeah, because some girls are freakies though. I feel like sex is about exploring. Nah, mina ngijapa ngisho umuntu like or for example umele mangishaya like just ukungishaya emuva nje it's weird. To me it's like yo chill. What are you doing? Yazi mina ngisaba ngisho umuntu akulona indlebe. It's like it's yo I feel so yeah to get yes but like to me like I don't know it's weird when it's come this side I was like yo you gotta chill to get You guys have this thing ukuthi we are the masculine one. Si in charge. That's why I feel weird when you go in there. What if nothing ngiyafuna phela ukuthi umuntu wami indle. Or cause na You follow uzibani if like ubaba kwenje enjoy ngifuna ukuenjoy you know. Favorite ojwayele ukuthi ujoyina amajita mhlawumbe agcina intameni then uhlangana nawo ukhosi indlebe akakhuzwa wena mekuzi. No, I don't know, man. It feels like it's the right thing when it's going the other side. That's like, But yo, coming back to I hear you, Zago. I hear you, and you pick this in done. But like, actually, it's weird, man. Like yo. mara usiyasicilezela phela lama-agency nto ndifuna ukuphatha semane manje mangimoni ngothi nawe yamona I feel like let the Lina like ego yenu ingandivumeli but nonetheless No. there are agents who allow that to happen. Cause yazi abafana kanjani esibithweni yabo njengoba bahlele la angaphika zalale ngomqondo. Thank you. Like yabona if ufuna ukwazi into ezenziwa abafana stick around negay. Thank you. Uzothola you'll find out. But ike njani? Like What kind of a gay? Because if it's a feminine gay, uyazifuna lezi zinto because ufuna izenziwe kuye. no like but kuna feminine gays abantu ngani elihlemi ukuthi ni Nah, that's not good. I don't even do it to my person. Why should I allow? I don't even do it. Let the water flow. If amanzi agelezela endlebeni vuma. Ufuna ukunilibisa manje. Nah. There must be some limits. Come on. We can't do. Then shooting naye une right yokuthi athi aphusha athi seku right or ungayila or Thank you. just don't. Yeah, they always say that. Guys, I'm telling you, it's weird. It's weird. Just some of the things that you're asking me of, I don't even do it. Guala noma uchera spek umchita.
Ebo but doing some little bit of ubona ke reaction ukuthi akathandi uyajabula uyabona ukuthi ngincane into enyenza yona akathandi mara una enjoy mama yabo kushaya wona ngithola enjoy angidibhele like sifuna ukuza difference. I know some stuff so now I'm curious if Nah, but okay, it's a good thing, but wait for your person uthini ngayo. Maybe abafana is fun. Tina, some of the things are seeing and Mausa Yezayim is like, whoa, what are you doing to get? So I don't know, guys. It's crazy. It's crazy. ngivumi ntwana umtshela ngaka imali ntwana kubamba nabo ngeke ngikuthi ngeke yo it's weird. No, but Ntsago, when you are taking it as if like we are just being this weirdos. No, guys. we are not just being weird. Like the way me understand our concept. Like even like the entire foreplay Yeah. I think yonke indawo ine lenti angazi bayibizani phela ine feeling like no. So it's about exploring those parts when we have sex. So why ungafuni? Thank you. Nah. I'm exploring indunu zina Because what if mangikhotha lapha isibune ushisa kakhulu. Bese ke ngibudla I can ngifuna explore ana. Ufana nama-touch me not start. Yeah. But you see, there are those kind of people who says no to get. So it means you guys just have to understand. Ukuthi abantu abafani. And it's worse when it comes to this side here to here. Eli is like, yo. Ni site lenu nalaba abanye abakithi ngiyabana. Touch me not nani. But you see, but Ntsago uyibeka ngathi ngamajita nje. No, bengibuzela like because wethina singama-cherry guys ukhona indawo ongazikhotha no need ukuthi uye kwindulo. Zikhona ngesizulu abathe siphumele sobala. Yeah. No, I got Like you. bengibuzela like that's why ngiyele ngabheka situation ngikabese as umjiji. But like being spanked by Ucheri, it's weird. Being caught at the month it's even weird. Why uyenza? Because you guys enjoy it. I'm a courtist by a profession, guys. I hear you, but like see as a over. Wow. The quarter mean quarter ngindawo. Hayibo ngikothe nekhaleni kanje. Oh my god. Yabona intamo namabele ilokho esengicina ngako nje mina ngiyakhotha mina. How serious? Anyway. Guys, serious njengoba basho kunama feelings. So umonza njalo activator somewhere. Akhona like guys ne. Ay mara siyeke. Yes, yeah. The wise very yeah. That's what fana no meji. Yeah. Look, Ntsago. But at the end of the day, nah, this is just an educational thing. Thank you. We are teaching others. Some people laba spank abantu bangaloni, they mustn't feel offended with why ngafuni. So there are some girls or some boys who doesn't like such and such. So this is like in an educational thing. Yeah. Hayi serious uzogcina uthanda hayibo Angeke. nokumnandi Kushaye man siyasikhala. and futhi ukhaza mawukwata uyithi Uyazamba. Abengathi yamini. Phela futhi usithi nalanga ndakakhona usithi hayibo kumnandi sina oh guys kumnandi expect Yeah, ngisipeka ujawe mara kufika empedeni ngingicontroller. hayibo ingakopela sizidabani nina abafana nenenkinga problem
problem zamanje. Beka kube mnandi ujabule ngikwade mara kufika ebhedeni But what if I want to be the driver? Driver in. You don't always have to be the driver. That's true. Sometimes man now. By passenger, yabo. Ngizohlala mazongrider lapho ngizorelax yenza umsebenzi wakho qedwe. Yeah, picture. I keep you wena intombi yakho. She's going through the things. Nganeza kwa private school ke lezi zakho. Ngoba ifo intombi ekasi. Kanyela, ayibona siyake phela ngoba Awusiye abaningi abucheka ngaphandle. Mara abafani. Uma ngafani umuntu yamshintsha abe lento efuna abayiyo. Ngomthanda. Usho njalo manje. We don't know behind closed doors. So lesingeke. And bonke nabo sithole. Suke Thina ngesikhathi siyavaya sakushiya sithole sibone next week. So we don't know. Ngicela hayi nobona impahla kumele. I say it's 1 minute past 9. We are past 9 eka nawe lapha estradini. Lutho. Oh my gosh, nah. I'm not that kind of person. Just like Lucky, make it sex fun, man. Ungabi manje irobot ngathi manje umuntu ujula no program sabe. as much as yena uzobhoreka if ugela uyi-stage so You know what I mean? So why when ungacabanga ukuthi ugela akakhenyeki? Okay, I want to come surprise with the baby. You can lick my ass today. Manje blanga kanani? Maybe sikhuluma Beba ngangikhothi ngidakiwe angilokhile Wait, uthi maybe makadakiwe. Hey, Lokhile. Angikhotha. Hayi soba minded grand. Athoza kukhotha ngivume ngithi awuzofika never. Nigga, face it. For once. Ngiphethe yakhe usamvula. Hayi, azobe ngokuze mina. Unyanyani because now uyamlikarade. Inyoni imnandi bafethu. Yeah. Wayibiza kakhulu guys. Abasisibuza Ngibize kahle because nayo ihlele le into yakhe nje. Ngojuju guys. Yabona igama lakhe sithi shortcut futhi juju. Chazi yasampiwe lento mina. Like yabo something like Ungathi niwana. hayi. Yabo sunflower something. Like inhle phela wena wenza manje itsemato uvela uphiwe. Pure. Look at this also you know too. I am much so pure. Yeah, what guys are man? Mina kubemnandi like I was on the camera lips. No. For Silvano, khona umuntu ofuna ukusho something. Okay. Word of the day ngesindebele khatle kaye ngakhatleki idlule. Yeah, basically it means that whatever is beyond your power, don't force yourself ukuthi ukwazi ukuyihandlisha because inomnikazi. Cheers. I was shying a word of the night now coming. I'm trying to over la market stage. Word of the night, people. I don't know ngitshela ukuthi phila impilo yakho ungayifiki. Ngiba I get it. Ile nto yabona manje ngikhuluma ngoshiyele etiyeni ngisengikhuluma ngabantu abathola. Abantu abaletha that like little spice now ubone ukuthi khona umuntu omusho khona manje singahlezi si uptight yabo so ngalokho sesifikile ngalokho sesifikile emaphetheleleni show lokhulumayo kusese uyinsako mawuza intombi ezibili intombi peace we out.